amadoda emangaka imile imizi yawo ngiyimisile ngayimisa ngothando nesineke ngawavusa amapipi kade benamapipi ayiyezi abanye banamapipi amile manje ushaye round after round ashaye round after round ingobani ngikhombisa umkuzi bami uthi bulelephi mina angikhulumi kakhulu. Ake ngibingelele mbukela lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo ngumafafuke njengethe ngabani isamba nesamba unkosi angolala maqedo lala bafoza nokhwaje izikhundla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo umadakeni oyishasa nketela njengamanje siku Dr. Mtatela dokotela yazi ngibuka imisebenzi yakho iyangithokozisa awubingelele abantu ekhaya ngibuka indawo othe asifike kuyona namhlanje elinye ikhaya la ohlala khona njengamanje uphinde futhi ube nendumba eMlazi uphinde futhi eThekwini ube neoffice kodwa akubingelele mase sibuka imisebenzi ukuthi ikhule kangakanani kusukela manje. Sibingelele enhlanzi siphinde sibingelele nababukeli beNethezeka TV umhlaba wonke naphesheya kwelwandle siyabingelela kubona bonke abantu. uDr. Mtatela lo wesolo sontikazi inkunzi nje futhi kuhlele kuyinkunzi sonke isikhathi ngiyabona. Yebo yazi ngibuka lemsebenzi oyenzile noyenzela abantu into esithandayo akekho umuntu osacomplainile ukuthi uke wafika kuwena waba nenkinga futhi kwangenzeka izinto ngoba kwesinye isikhathi ama complain iwona angenza abantu uthola ukuthi benqikazi ukuza kuwena kodwa sibona thina ulokhu unqonywe njalo nje. Okubalekile njengoba ningaze nathola ama complain uba nesikhathi sokugaya nokuba nesikhathi sabantu. Ngiyibonile enye comment ethi ngikhuluma kahle mangikhuluma kuma TV nginesineke angibe nesineke nobani sebefikile isineke nginaso kodwa kunembuzo obonayo le ngeke ngize nguphendule abona umuntu ozongibuza umbuzo engeke ngubuzwe ingane yakhe ayizalayo engathi mangithatha ingane yakhe ngiyibeke la ngibeke yena la ivele ibone ngathi anginababa la le mbuzo enjalo ke nembuzo engingayiphenduli isineke yazi mina makuthiwa nginazo isineke anginazo isineke ngisho emntini ongakhokhini ngoba ngisuke ngizokwenzela umuntu mina ngisuke ngidinga umuntu owazi umuthi nowazi ukunderstand umuthi ukuthi yini umuthi ingakho ke mina ungazi ungeke futhi uzwathola ama complaint ngami ingakho sengiphakamisa abantu abangaka ngendlela ezahlukene abafuna ukuphakama ngazo umhlaba wonke mina abantu esengibavusela inhlanhla ngabakhandela inhlanhla abanye ababo abangazalanga nayo abanye abantu abavalwa ngayiqala phansi mina ngayivusa ngayiphakamisa ubona insizwe ezingaka amadoda emangaka imile imizi yawo ngiyimisile ngayimisa ngothando nesineke ngawavusa amapipi kade benamapipi ayiyezi abanye banamapipi amile manje ushaye round after round ashaye round after round ingobani ngikhombisa umkuzi bami uthi bulelephi mina angikhulumi kakhulu akulaphi into enginazo kodwa kulapha mina mangithi mina ngiyinkunzi ngikhuluma ngenduku engigayayo. Ake sibuye la siphinde singene kule nkulumo ekuthenini ukuthi kukhona umuntu ovele efone noma ekhulume nawe avele ekhuluma indaba yokuthi hayi ngifuna ukuthwala ngifuna noma yini ikhona into enjalo kuwena noma kwenzakalani uma uxoxa nalabo bantu laba abavele beqhamuke kanjalo. Kunomuntu ovathi ngicela ukuthwala ngizokhokhela mase ngiphumelele umuthi angugayi mahala mangisuke ngiyolanda imithi mangiyosika imithi noma ngiyofuna inyamazana lezi ngizoyifaka le mithi ngiyayikhokhela nami ngineyindleko nami njengabonke abantu kodwa fanele ngiyikhokhele khona ngizokwazi ukwenzela umuntu iqiniso wena mawusuqa ukuthi ngifuna ukudlala futhi akekho umuntu ofuna ukuthwala engenalo ibhizinisi akekho umuntu ofuna ukuthwala athi mina ngihleli nje kuveqa umuntu ohleli deke athi ngifuna ukuthwala wenzana ngenzile ukuthi ngifuna imali ezongena endlini usunesikhathi sokudlala amazowenza lokho. Okay izinto zokuphakamisa umsebenzi ake siqale kuzona izinto zokuphakamisa umsebenzi onazo zime kanjani khuluma nomuntu oqalayo ukubuka kweNethezeka TV ngoba kukhona izinto onazo zokuphakamisa umsebenzi kubantu hayi lo ozovela ethi hayi ngifuna ukuthwala imisebenzi angiyitholi asikhulume lapha. Sizoqala nje abantu abasebenza abavuka abeka mlungu
athi umuntu into zama yihambi kahle siqala into ethinta inhlanhla siyabaza abantu abayithanda into ethinta inhlanhla bathanda ukuthakatha so bavezele iy'thakatha zikhona sogcina ngazo umuntu othi mina ngiyavuka ngiyasebenza kodwa into zama yihambi kahle kunalokho ngibona into zami yishona phansi ngicule komashonisa ngicule ey'kweletini nginenduku noma nginomuthi ogala lapha ekhaya osuke uvula into zakho kunabantu athi mina mehambe wayohlola kwathiwa akahlabe emsamo akashisa impepho akagcina amasiko sinento thina esikhandela yona mase umuthi esikunikeza wona lo buthi ulayithela amakhandlela awu14 usuke uzophakamisa inhlanhla yakho noma ubuyisa inhlanhla yakho wazalwa nayo noma kuthi into zakho zaboshwa ndlelani sisuke sizovula leyo nto sizokhanda lento ekuwe ingaphindi ishone phansi ukwazi ukuthola amandla ukwazi ukuya phambili uphinde njengabantu bonke ngoba akekho umuntu wathi mezalwa wazalela ukuhlupheka akekho umuntu wathi mezalwa wazalela ukuthi yena uyodonsa kanzima emhlabeni singadonsa kanzima kodwa kusasa sifuke sizame futhi kuzophinde kwenzeke yebo abantu sebelimele sezibalimazile inyanga kodwa ke ngeke ngiyisole kakhulu ngoba abantu babheka ukuthi umuntu unani yabonjwa ngihamba ngeCorolla nje la 2008 basho njalo kuma comment kodwa akulaphi imoto yami kulapha mina ngeke ngigabise ngento enginazo kodwa kulaphi yona uthenga amakhandlela abe u14 yonke lembala emakhandlela mase kuno brown la kuno red la kuno black la makhandlela lamakhandlela bese uwamisa amenye ngoguqa amenye ngoguqa la usuke uzothetha amacala enziwa wokhokho endulo amacala sendulo ukuthi angakucindezeli kunabantu abacindezelwe amacala abazali omunye ucindezelwe ukuthi nje into zakhe aziphambili walahlo uyise omunye waphikwa omunye wathi unina eganile omzala ngaphandle kwenye indoda bashawa yilowo macala bese sikhanda into ezokwazi ukuthethelela ukuthi ayingakusindi lento emahlombe ayingabi umthwalo thenga lamakhandlela bese wamise njengoguqa ame athi lamakhandlela bese ungena phakathi kwalamakhandlela wena bese ubeka ubisi bese umisa amarandi abe u14 alengena amakhandlela bese ukhuluma uphahla kulamakhandlela induku yakhe iyabili okuqhuma uphahle bese uqeda bese ugeza ubuso bakho ngalolu bisi bese uyongena ebhodweni bese ubuya bese ubuqedile 7 days bese ushaya inhlanga sibone ukuthi uthi ufika ku3 days kuyobe kunjani alikho icala elingelithetho ngoba inhloso kusuke kuzobahlambula kuzobageza abanye bafa befele emanyaleni kodwa lo macala avuke ambathi izingane uthothi azisayi phambili zivinjwa amacala abantu abangemuva bangasekho emhlabeni yonke nje sisalela abantu abaphilayo sikwazi ukulungisa leso simo okuvusa inhlanhla nokuthi into zaboshwa kanjani ziboshwe emsamo ziboshwephi waphehlela amanzi amnyama into zakho zavala ngaluphi uhlobo ngami into zakho zavala esidulini kodwa siyakwazi ukuyivula leyo ake sikhulume la ukhuluma indaba yokuvusa imizi ngoba phela kukhona umuntu umezalwa usuke nemizwa ukumbona nomfana mekhula uyadlaliswa kubonakala ukuthi imizwa ikhona noma uzoba yini nabantwana esikhathini samanje abanye abakwazi lokho ukuthi uwayicheck kanjani umfana mayisemncane ngifuna sibheke lana ke manje uvuse imizi manje imizi yamadoda uyajabula umama ekhaya ake singene la kulomsebenzi mase siyabuya siqhubeke nazo lezi zinto ezinkulu lo ubaleke kanjani kubantu besilisa ngoba nokudla okudliwayo ikona sekunenkinga kakhulu kubaleke kakhulu ukuvusa ipipi lakho ngemalisizi kunamadoda angavukelwa iningi lamadoda amaningi awavukelwa ipipi ke liyinto ebucayi ngoba ngisho unganemali engakanani umuntu wakhumenzele noma yini kodwa ipipi belingavuka uhamba uzokufebela nje silibeke nje licace lelo singalesi lesigudla uzokufebela ipipi liyalungiswa futhi ipipi liyakhandwa obhuti laba bepolompola abadrive ama truck abona ukuhlala kanje 8 hours noma 6 hours udrive ungaphumuli ugcina usilimala iqolo manje inkinga iqolo ngelivuka ipipi
iyona lento esuke idala ukuthi ke abantu bagcine manje sebepha amantombazana imali bawaphe kakhulu imali ngenxa yokuthi amapipa awavuki meyiduduze ngemali sekuphelile umuntu esifaka ngamduduzi ngemali njoba eze kusuke efuna ukuthola lento asuke efuna ukuyithola ingathi ipipa lakho malinesiyezi uthi angizomnikeza imali uzoba right uzohamba futhi. Bakhuluma nabantu besifazane bayasho ukuthi uthola ukuthi umuntu wesifazane uyambona usemusha ethi imiza kunayo ake singene nakubona ngoba nabo banakho lokho uthola ukuthi wenzela wena ukuthi kujabule wena njengomuntu wesilisa ake singene kuyoko ukukhona yini okokusiza umuntu wesifazane uma ethi imizwa ihamba ihlupha okabantu besifazane kukhona futhi kushibhe kakhulu umuntu wesifazane mengenayo imizwa ikhona imbiza yami ekuthiwa udriver ehamba neside pocket yakhona ngeke ingabikho imizwa uzovuka nje igazi izoshisa manje and futhi uzomlangazelela umuntu wesilisa ngeke azadinga ukuthi amthinte umuntu wesilisa noma uzosho ukuthi ngidinga umuntu wesilisa manje kulula umuntu wesifazane uthola umuntu wesilisa umthwana noma engayiphi indlela mawunebhadi ungashayelwa futhi zikhona iwasho lekhaya zokugeza uthandeke ushayele umuntu wesifazane uthandeke ube nogazi ngisho uyibhungu uthi awuqonya ngizokunikeza into yokuqonya mina ushayelwe kunabafana ukuthi bekhona bazolakaza ashayelwe intombazana unesikhokhelana lesesimbi ngizonazi iwasho lekhaya zokugeza nje zokuthi uthandeke ucobezele nje uyibhungu uzocoza ovaselini okusho udokotela uyashayelwa naye sinogazi nje uyabona asinayo nje inkinga mase sivelile ebantwini hayi ngezwe kahle ake singena ke kule misebenzi le ukhuluma ngemsebenzi yokuphakamisa kakhulukazi umuntu onenkinga emsebenzini ekutheni ukuthi yena ukuze ethandeke emsebenzini noma kuhambe kahle ngendlela uthola ukuthi umuntu akayiboni imali mase kuba khona laba bantu ke uthola ukuthi unebusiness uyazama hayi asikhulumi ngomuntu ohleli udekle ethi ngifuna into yokuthwala ake sikhulume ngalo msebenzi lo msebenzi kubantu idingani noma idinga isikhathi esingakanani. Kunomuntu othola ukuthi unebusiness nabantu abanamatafula athi abantu abasathenga etafuleni lami kunabantu abanezitolo kunabantu abanamakhishi kunabantu nje abazisebenzayo abanye bafaka ama-gates bakhanda ama-aluminium nje umuntu nje onomsebenzi wezandla seke sithi umuntu angaqali phansi angaqali phezulu aqale phansi kuze khona ezoyibona lento ukuthi ikhona ngempela yini. Kunabelaphi izangoma ezithwasile abasangena abantu esigodlweni wavala ogobela wakhe emkhokhelile. Kunabalaphi bathi abangena abantu esigodlweni akusebenzeki angeni lutho angeni bantu siyakwazi ukuvula umsebenzi sigeze bese siyagcaba sikunikeze lento sokuthi sigcabe nje sigezile inhlanga zakhona akayifani umuntu usho into ayifuna kodwa mawufuna isibunguzo sithola lesi sihamba nohlanga sifike sikwenze abantu bangena ukwazi nawe ukudayisa noma usebenzele ukuthi ubone ukuthi yini oyenzayo ey'gubhini isigubhu sibaluleke kakhulu ngoba sinemigomo nemibandela umuntu othatha sona iswela wenze njani kukhona izinto ezimgomo nemibandela kakhulukazi ezize ithinte ikhaya zala kulona zikhona igubhu enjalo mase uzokukhandela isigubhu uzofuna isigubhu kukhona isigubhu esikhanda uthothi sizovusa umuntu wakini umfweni noma ubaba noma umame esizomvusa abe ilento sikukhandela isigubhu bese uthola isikhumba sebhubesi noma isikhumba sengwe uzosibeka lesi sigubhu ukhamba ke lola kusona isigubhu ozosibeka lesi sigubhu sibeke phezulu uzothatha isigubhu sibeke phezulu kwesikhumba ngoba usukufaka inhlabathi asifuni ithambo lalomuntu olele sifuna inhlabathi yakhe yethuna lakhe ngoba sisuke siphakamisa lo muntu ukuthi akathi mesiphiwa kubo yena ophaya asicele kuye masicela into kubo yena osicelelayo la acela khona asiphakamisele lo msebenzi esiwenzayo noma kuthiwa umuphi umsebenzi noma sinomgomo lezo umgomo wakho nolulu
akusona lesi sidle ekhaya kodwa mawuzofuna sikhandele lesi esizokhandela okuyisithwalo straight isiphakamiso sebengikhuluma ngaso bese sikhanda isithwalo esothi mase sikhanda sizosifaka inhlabathi ethuna lakini bese siyasithwebulisa bese uhamba uyentabeni ebusuku ngo12 ufike wenze lemgilingwane esofesi kuyalele yona bese ubuya uwosele uphathe inkukhu ephelele uhlango lenkukhu ulosele entabeni ubuye uzodla uhlangothi lenkukhu uzoliphekela ekhaya udlele ekhaya ezintatha ngosuku lwesibili bese uthatha lolu hlango uthatha enye inkukhu uyana isizibeni ngo12 uphinde futhi uyenze usuku lakhona uwosuhlangothi la bese ubuzo pheka uhlangothi ezintatha kodwa uyathi ubuya emfuleni ngeke kuthula umuntu ekhaya ilento bengifuna ukuya yona ekuthuleni kwabantu ekhaya isigubhu uthi omunye isigubhu asilidle igazi ethi omunye isigubhu sangempela fase benegazi eziyashiyana sikhona isiphakamiso semvu esidla igazi othola ukuthi asidla imuntu ekhaya sikhona futhi isithwalo semvu othola ukuthi sidla igazi lemvu bese sidla negazi lomuntu umuntu uyayikhethela ukuthi ngifunani futhi ngikwenza into oyifunile futhi uma ube nebhadwa ngibuka wangeya khona legeke engahloniphi evele ithi awu mina ngeke ngize ngithwalise umfana omncane kanje yabo ngivele ngikwenzele isampulu ngikukhandele into ozothi ufika naye ekhaya kube kuthula umuntu same time ufone uthi yazi sekuvele kwashona ekhaya bese ngikuthetha uzophakama ngaye lo muntu uzoqala asebenza uzobona ukuthi sizosebenza usebenze futhi ngempela ngifuna ukuya lapho leze kanjalo asikhulume ngabantu njengamanje esikhuluma nabo emakhaya lo msebenzi kanjalo udinga baphi abantu umuntu oyisebenzayo noma umuntu osebenzayo idinga umuntu ozisebenzayo nebusiness futhi idinga umuntu ongenalo uzwele udinga umuntu onesibindi sikhandela into oyifuna uma ufuna into engenamngozi futhi uzoyithola awuthonde inemgomelathi futhi ayidli umuntu ekhaya izokuphaphamisa ngalelo langa mhla wena wagejwe noma wakhohlwa isivumelano usivumelene ngesikhathi ukhandelwa lento engenabo umngozi mawufuna nomngozi cha ikhona mawufuna ukuphakama ngomuntu uyaphakama ngomuntu ngisho noba kuthiwa ufuna ukuphakama ngoba nesizokwenzela lonto sikunikeze kodwa hayi abantu abadlalayo athi mina ngifuna ukudlala asikhulume ngalemsebenzi ke lemsebenzi umuntu ufika ekhaya umenzele ekhaya umuntu ufanele ebe neinsuku uma ezokwenzela lo msebenzi ngoba sikhuluma ngomsebenzi userious la wenze njani umuntu uyabhuka enze njani awubhuki mawuza kimi abantu ababhukayo engibabhukisayo ilabantu abasuke bezothakatha abazofona into zokuthakatha ngithi abona ukuhamba lolu la ufika ufake zonke izinsila zakini nezimvu zasekhaya bese sisuke sikhandela ukuhamba lamanzi amnyama oluyisithwalo alolu ukuhamba lamanzi amnyama labantu abathakathayo ondiva abantu bomndeni akenzile ukuthi uyabavala kuphela ukhandela lolu ukuhamba lolu akukho lutho la njengebhesi abantu ngenze babona abantu akukho lutho ukhandela lolu ukuhamba ufaka izithombe zomndeni wonke bese ufaka izinsila zasekhaya ufaka umulwe ufaka umlotha wempepho yasekhaya bese kufakwa lamakhuba lazofakwa la ukhandwani lapho kuphehla amanzi amnyama la yonke imithi enhlanhla la yonke imithi echithi la yonke into embi la yonke into enhle la uzobona into zakho zingahambi kahle zingenzeki ngendlela ubona into zakho nazo ihlibhika kanti ekhaya khona umuntu wafika wathatha lesi sithwalo lesi sokhamba lamanzi amnyama ezothwala ngedlozi usuku uthwala ngedlozi mawuthwala ngokhamba ngoba yonke into yasekhayila kulolu khamba idlozi liphenduka libheke lo muntu omnikazi wento ofika phahle lento athi ucela inhlanhla ucela imali usuke ethwebule zonke inhlanhla zenu wayifaka la ubone wena udla imithi enhlanhla udla imithi okhipha ichitho kanti yonke lo mithi ayilapho iza la lo muntu makuhlatshiwe emndenini
ufika ntshontshe inyonga afika azoyifaka lolu khamba kube uye umuntu osuke enze lo umsebenzi ulotshwa ngaphansi kwakhe uma bebuya bezobonga abazili ukuzobonga kulo muntu obekade yenza umsebenzi ehlabile bazobuya bezobonga kulo muntu okhandelela ukhamba othwele ngomndeni othwele ngedlozi ingakho ubona abantu abaningi bethi bayazama baya phambili kanti akuyeki phambili babanjwe lolu khamba ingakho ubona abantu kade benemabhizinisi abone sekuvuka umfowabo avuke ngomsebenzi bekade wenza noma ngomsebenzi amfundise wona wawisa yena ingoba ufika wathobula zonke inhlanhla zabo umndeni wawusushona phansi wonke kwasekuphakama yena ngesikhathi ephakama futhi ngeke ukwazi ukumbamba usuku ungazuvinja umuntu uma usuku uthwele ngedlozi akekho umuntu oyokubamba futhi akekho umuntu oyokuvimba kodwa kuyofanele uthola ubuchule umuntu ofika kwenzele ngendlela ukuthi akuphakamise ngendlela ukuthi yonke le yanto ayithebulile thatha uyibuyise. Okay, makuya ngokuthi kukhona umuntu owenzela ulikhamba lamanzi amnyama uyakwazi nawe ukumlungisela ekutheni ukuthi naye enzolakho ukhamba lamanzi amnyama ukuze equbuke. Sizokulungisela ngithi yonke imithi esuke isokhambeni usekuyimithi ethobulayo imihle nemibi sizokwazi fese imkhandele lokhamba zofika inqoma nephambili sifike ezona amandla ukuthi ubani inkunzi ngizwa kahle manje feze enqomana phambili uma emancane amandla kulomuntu obekade evele ephakame ekuqala izofika imthathe lento isiyamthwebula lento izothwebula amandla akhe izothatha izowafaka la akasekho emhlabeni ungabi bikho kwakhe emhlabeni usezoba yisigqila sakho ngoba into efanele uyifake bese uyayiphica noma ungazi kufakwe kodwa uyifake zinqonge lezi zinto zibe namandla. Ngizwa kahle ake singene ke endabeni yemsebenzi yonke lemsebenzi umuntu ufika ekhaya eze uzomenzela masoba umsebenzi omunye oposekayo ake sikhulume nawo ukuthi khona oposekayo umsebenzi masoba khona lo ngaposeki kakhulukazi lo okhuluma ngayo ngoba lo umsebenzi kusuka umsebenzi odinga wena ukuthi umenzele umuntu engakhali ngawo ake singene kuleyo umsebenzi ukuthi imiphi eposekayo imiphi engaposeki. Imisebenzi eposeka imbiza newasho nemithi yokuvula inhlanhla noma kuthiwa wavalwa kanganani lo mithi iyaposeka nezimbiza ziyaposeka kodwa le misebenzi ezithwalo ayiposeki kufanele uze esigodlweni uma uzofuna kuvusa umuntu wakini avuse lo muntu abe yilento ukuthi siyamthwebula manje sifuna azosebenza angahlali azophakamisa ibhizinisi lakhe azophakamisa umsebenzi wakho uzotholela lento itshe lasolwandle noma lasemfuleni itshe nje lasemfuleni enzokhanda nezinsila zakho bese ligcotshwa amafutha athizeni uyoyigciba lento ekhanda laleli thuna leli lalo muntu ofuna ukumvusa ofuna ukumthwebula bese umthembisa umkhandela isivumelwano uthi sibani namhlanje ngifuna sizosebenza namhlanje isigodlo sama abantu bancane ngicela uzongifakela abantu ibhizinisi noma uthi ibhizinisi lami lincane manje abantu beza kancane mangithi ngiyosapha kukhona isiqhwage simendleleni yami esiwusibani mangifika ngithi ngithola ithenda ufika ithenda yami afika ivale usibani usengihluphile uzophakamisa umsebenzi wami ungilekelela bese unginqobela lo muntu owenza izinto ezimbi kimi. Ngiyakuthembisa mina manje siyahamba manje ngizokwenzela isithebe endlini ngizokupha notshwala bese ungena bese uqeda la bese uhamba ufika umenzela ithebe endlini bese umenzela utshwala bese futhi uhamba ethuneni lakhe uyochitha ugologo uyochitha utshwala bese ubuya egceni kuyaphithi ngesikhathi kuphithizela egcekeni ukudliwa yaqhuma yonke imisebenzi. Ngizwa kahle umuntu okudingayo wenze njani usebenza la eThekwini uma kuya ngokuthi uyaya mhlawumbe koGoli wenze njani nako Cape Town kukhona indlela osebenza ngayo ekutheni ukuthi ugcine ufikile emzini womuntu. Siyafika emzini womuntu abantu ke esibayele emzini yabo mabesuke beyophakamisa imisebenzi yabo namabhizinisi ilabantu abasuke befuna inhlanhla eminyama khona inhlanhla eminyama esiyitshala egcekeni siyitshala ebhizinisini lakho noma yini osuke uyifuna isithwalo naleso
esikhuluma ngaso inhlanhla emnyama. Sizoba khona ke eGoli kodwa sobe sisePitoli mhla ka 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 kule nyanga lezoqala uMay sizobe siseGoli. Abantu ke abazobe besidinga sobe siPitoli sizobapha indlela ukuthi bazosithola kuphi ama-address kwi-status. Umuntu nje beze WhatsApp nje uzosithola. Angeke usithole kwaMayimayi, ngeke usithole kuphi, uzosithola ePitoli sobe sisebenzela khona. Wonke umuntu nathi ufuna muphi umsebenzi, nathi ufuna umsebenzi ukuthi kunomuntu ongihluphayo manje, eliphi iqhinga esingalenza sibone sophuma naliphi iqhinga. Mawuthi manje kunomuntu ongithathela indoda yami, kunomuntu ongithathela umfazi wami, sikhona isichitho. Sikhona isichitho. Sinankinga nje bafethu, mangikhipha umuntu ngizwe ngingenalo uvalo. Njengoba ungakazi uyithola i-report eqhamuka ngegama lami, ingoba umuntu umenzela iqiniso. Abantu nje abangenzela iqiniso nami ngiyobenzela iqiniso ngaso sonke isikhathi. Ngeke ungibone futhi ngigadwe ngebhamu. Yonke lento yenziwa abantu abagadayo nami ngiyayenza, ngiyathwalisa, kodwa ngeke ungibone ngigadiwe. Mase ngigada umuntu uzokwenzani? Ngizokahle. Abantu bakuthola kanjani? Ngitholakala enambeni yami bafethu, inamba yami yodwa ile 067 164 6507, 067 164 6507. Ngisemlazi kwaB, abafuna ukuzophamisa umsebenzi, abazovula inhlanhla, abazogezwa. Ngisemlazi kwaB. Ubhala nje kwi-Google Map wakho uthi Dr. Mtatela, izokuthatha ikubeke esigodlweni, egate nasesigodlweni. Abantu abafuna imbiza, angiphinde ngigcizelele, abantu abafuna imbiza noma oluphi uhlobo lembiza, umuntu ofuna isibunge othi ngiyadlula ngiseThekwini, isekhona la Victoria Embankment, eZumasha House, floor number 9 e910. Ilona office ozofika uthole khona iproduct. Makwenzekile wangangifica, uzobafica ubhuti ababili abasebenza khona, bazofike bakusize futhi bazokusiza ngesineke, bakusize kahle nje, ungathuki mawubona abantu. Ngisho nokuthi umuntu esifana nodinga usizo, zikhona nezingcabo zosisi ucabe lapha kwinanazi, indoda engaphindi ihambe, indoda ithanda wena kuphela. Zinsizwa abafazi bayadliswa bafethu, akhona amadliso. Umuntu wesifazane iyacushwa, siyamcupha umuntu, awukwazi ulobela umuntu wakho bese ungamcuphi. Siyamcupha umuntu noma luphi uhlobo lendlela ofuna umcupha ngayo, siyamcupha. Ngishiceke bafethu siyalicupha. Umthakathi nje, indawo abantu abathakathayo, imina ngedwa umuntu othakathayo, kodwa ngeke ungibone egcekeni lomuntu. Ngikunikeza into oyifunayo, senze leyo nto kuphela. Mangithi-ke ngiyinkunzi babhemu, ngiyinkunzi. Sebeyobona-ke nabantu abaziyo abayofakaza abanye umkunzi bami, kodwa nje ngiyinkunzi, ngiyabonga. Okusho ukuthi kube kusakhona imfene ngabe unayo? Vele manje ngizoyifuya imfene. Sengiyitholile, ngizoyifuya lapha esigodlweni. Ngiyinkunzi phela, angithi yonke into fanele ibe ngakimi. Akunankinga nje. Mtatela, sibonga isikhathi sakho, sibonga kona ukuthi uchaze kahle futhi nokuchazela umuntu osekhaya yonke lemisebenzi ukuthi ihlukene kanjani, ebaleke kangakanani. Sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu kuNethezeka TV nababukeli, ngiyabonga nakuNhlanhla. Ngithi nje abafethu abantu abaphile emhlabeni, sohlala sikhona sobenzela iqiniso ngaso sonke isikhathi. Ngumnikazi weqiniso, ngiyagaya futhi. Manje siyasho isigqulo esigodlweni, ngisaphuthuma khona manje. Ngizwa kahle. Kunjalo mbukeli lapha ekhaya, sibonga kakhulu kuMtatela. Silandele lapha enkundleni zokuxhumana, ngena ku-YouTube usilandele, ungene ku-Facebook usilandele, ungene ku-TikTok usilandele, usithola zonke iy'nkundla zokuxhumana. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakhe asinike sona. Igama lami ngingumzothule ngokashambi Sibonga. Mafafuke njengedangabani, isamba nesamba umgodi angawulala. Umzukulu kalanga phuma sikhona abalothola abahangula mahlombazi ingungu ngongongobala. Ayiphindi ibonane.